Mndeni wakithi South Africa nginibingelele. Ubonga wakamkhize bafowethu lo. Ngisezwelisha eMawoti. Sibhalele osisi la bafowethu. UMamkhize nangeduze kwami. NguMamkhize mina nje ubhuti ekhuluma. Shuthi kule ngamasontana adlulile ngibone ubhuti lokhuzeni kukhona uhlelo akhuluma kulona ngase ngithi angilethule udaba engihlangabezana nalo. Nginenkinga yalabantwana. Labantwana bazalwa usindwa kanzama. Usindwa wabafihlela abantwana ukuthi kubo kulapho wathi nje kanzama eStenga. Kusukela ngo-2018 kushona ngo-2018 ngase ngiyahamba ngaya kuma-social worker ngakhuluma nama-social worker ahamba nalo udaba la kusasa ubuye enkantolo sithi sizama itifiketi ngoba bashiya abantwana abana-certificate bawu-5 labantwana abanazo itifiketi abakaze nje babe nazo itifiketi selokhu bazalwa. Baphila ngale ndlela abaphila ngayo abanakudla abanalutho abanagranti bayibona nje bahleli kanjena. Uma ngabe bephuma esikoleni badla esikoleni ukudla bakuthola esikoleni lokudla okuphakwa esikoleni abantwana nomakhelwane-ke baphake ngaleyo ndlela abaphaka ngayo. Usizo ebengilicela ukuthi ngiyacela ukuthi bengakwazi nje ukuthi bathole iy'tifiketi bakwazi nabo ukuthi babe njengabantu bonke bakwazi ukuthi bafunde ngoba nasey'koleni bafunde ukutholakala ukuthi isitifiketi asikho kube nzima. Khona oyedwa nje ngonyaka ozayo kufanele ayochelelwa futhi naye kube nzima ngibhalisa lo wento. Ibuhlungu into enibhekane nayo kakhulu. Naye umama yana boyanisiza nayo. Hambe ngicelela kabanye boyanilethela mhlawumbe uyanifonela ngiya kwake nokulanda lokho kudla nyama. Sidla kuphela khona lo. Ngiphele kanzima kahle. Usho umama muphi lo kuyena osibhalelile? Yena umama yena obhalelile yena. Aha. Yana nizama ukubambisana naye nabamakhelwane abafowethu labanye basekhaya nayo eMozambique. Bayisiza nabo. Mndeni wakithi South Africa ozothanda ukusiza bafowethu. Usisi uzoyisho inamba elinkwe neaccount yakhe. But soyibhala la ngenzansi inamba yakhe ilinkwe neaccount number soyibhala ngenzansi. Ozothanda ukumfonela mhlambe naye uzofuna ukuzoconfirma ukuthi lento esikhuluma ngayo iqiniso yini. Uzofonela usisi amupha ama direction ngoba izinto eziningi bafowethu seziya-actwa. Ngenhlanhla ke sibani imida bese ngangeni kulowo mkhakha lo bafowethu. Jaso bhala inamba nizofona nizoconfirma nifike nizibonele izingane. Balandeli besibani imida ngiyabingelela ubonga lo kaMkhize bafowethu. Bafowethu sibuyile so attend udaba lwezingane lezi zaseMawoti eNanda. Bafowethu ngithanda ukubonga uxhaso enilivezile nesupport enikhombisa ukuthi nisenalo uzwelo nisenayo bathi ngesixhosa inimba inseka for abantu besifazane kakhulukazi ngokuthi niphonsayo bafowethu nabesilisa nabakuphonsayo bafowethu sithanda ukubonga kakhulu. Noma singakaqedi ngezingane kodwa sithi asobuya singabe ukuthi mhlambe lento esasiyenza kwakuyi-scam bafowethu siphindile sabuya noma itifiketi zingakalungi kodwa ngiyathemba ukuthi mhlambe by leso nto sokuqala kusasa Monday lothi liyophela sobe siphela nazo. Ngizothanda ukubonga bafowethu nabanye khona sebeke bafika la bafowethu khona usisi ekuthiwa uDoritos osegoli no useBloemfontein. Ngithanda ukubonga kakhulu sisi wami. Uthumelile usisi Doritos la abantu bafika baletha ukudla bezobona izingane nomalume nomakhelwane. Khona babekuphethe bafike bakushiya bafowethu. Sisebenzisana nabo ngendaba yezitifiketi. Ngiyanithembisa ukuthi itifiketi lizothi liyophela lesonto or emva kwephasika. Ngicanithi ngeke kuphela 2 weeks bafowethu itifiketi zingakaphumi. So phina futhi sibuye sonithulela mseyiphumile itifiketi ngoba iyonto ebaluleke kakhulu bafowethu. Mhlambe emva kwazo ke sobuye sibone ukuthi kukhona nokunye mhlambe esinganenzela kona. Khona abanye sabalindile bafowethu abazobona izingane sacanga khona bakuphethe. Kodwa kwamanje bafowethu ngicela sokhuluma nomama naye azibongele ngosizo enimenzele lona. Ngeke ngikwazi ukubonga mina ngoba into edala ukuthi sinikeze i-account number yakhe ne-phone number yakhe ukuthi sasifuna kungabe ngathi i-scam bafowethu thina asidlali sizele kuzosiza umphakathi. Abaqakekile sizele kona kuzobasiza. So ingakho saninikeza inamba yakhe ne-account number yakhe. So sicela ukuthi kube uyena ozobonga noma mhlawumbe engasakhumbuli ukuthi ubani abafaka uyena ozozikhulumela mina ngazi. Uyena ozozikhulumela. Sicela ke sekuyena usisi bafowethu
eyozibongela kunina noma mhlawumbe sazophinda futhi abonge ngoba sisalinde khona abantu abezayo abangakafiki. Siyabonga. Ngophinde ngibingelele bafowethu. Senginayo uMamkhize. Can't uzozikhulumela. Kodwa ngaphandle kokuthi azikhulumele ngizothanda ukuthi bazobingelela bonke ngase kukhona omakhelwane futhi bayibona inqubekela phambili yento ezokwenziwa esibani media la. Ngoba sekukhona nomakhelwane bafowethu uthanda ukubonga kakhulu nami. Mamkhize, Yebo bhuti. unjani sisi wami? Ngiyaphila bhuti njani? Ngikhona. Yebo. Sacela uqale ngalapho umama asibingelele azisho ukuthi umabani wakabani. Mhlambe umakhelwane noma kanjani ihlobo noma kanjani. Ngimchaze mina nami uzosho. Nawe uzochaza yini? Oh. Isho mina kwethu uthi ubani? Oh, ngimnike leya. Ngibambe ngesandla. Sondeze kuwena. Mina ngumama Shandu, umakhelwane walabantwana. Siyajabula nxa kufike i-social media ekhaya. Singomakhelwane impela siyabonga kakhulu. Ukufika kwenu nje hayi salibona ushintsho. Ngiyabonga. Asize kuwena. Asize ngimama ngala. Ngizobingelela lokhulumayo uMandaba. Omakhelwane khona la. Mina ngizokubonga nje ngibonga kakhulu ngosizo nje lwe-social media ukungena ngaphakathi kwalamagceke ngoba nje siyabona kuningi ukumehluko abakwenzayo. Abantwana basizakala kakhulu mayelana nendaba nje ukudla ngoba ukudla ikona okubaluleke kakhulu. Abalali bengadlile manje ukungena nje ku-social media la ekhaya. Nje bawusizo olukhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu. Siwomakhelwane salibona ushintsho ngoba nabo abantwana nje sebejabule kakhulu nje ngento abayenzayo abe-social media. Futhi-ke siyacela ukuthi uNkulunkulu nje azabalekelele nako konke nje abazosiza kuko ngoba bayathembisa ukuthi hayi bazozama ukunqonqoza nje eminyangweni yonke bakwazi abantwana ukuthi bathole i-certificate ngoba akekho umntwana ongakwazi ukuphila i-certificate engenaso ukuze bezokwazi ukuthi babe nenqubekela phambili nasey'kolweni bakwazi bafunde. Siyabonga kakhulu. Siyabonga bafowethu. Seno understand omama ulimi uthanda ukuqina qina. Isibani media bafowethu. Isibani media. Sobuyela kuMamkhize usingaye naye azibongele nje. Sicela uzibongele mama. Usho ukuthi mhlawumbe lingana nosizo solenziwe isibani media ezinganeni ozibhekile. Sanibona ngiqala ngokubingelela ubhuti noGatsheni abesibani media. Ngibese ngibingelela kakhulu omakhelwane bami laba. Bese ngibingelela kakhulu abantu abalule izandla ngithi uNkulunkulu nje ababusise noma ngeke ngikwazi ukubachaza bonke baningi kakhulukazi eCape Town ayilekelela kakhulu nangemthandazo nangokufona nje bayafona becheck izingane ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu koMlazi koClermont ko Newtown A. Ngibonga nje kakhulu bonke ababukela isibani media ngithi uNkulunkulu nje ababusise. Abantwana nje banomehluko sebenje ngezinye izingane baphila nje manje njengezinye izingane. Ngiyathemba kakhulu ukuthi njengoba besithembisa ukuthi i-certificate ngiyasithemba kakhulu isibani media. uNkulunkulu nje abagcini abavikele nasey'ngozini. Ngibonga kakhulu ngiyabonga ngiswele imilomo yokubonga. Siswami emalini abakufakele yona ababukeli abathandi besibani media nabazulana nenhlupheko yezingane. Mhlawumbe ungabachazela ababukeli ukuthi ikuphi okwenzile wenze kuphi nakuphi. Mhlawumbe mekwenzeka bephinda bexhasa. Ikuphi la usho le ingane mhlawumbe leyishoda khona. Kakhulu ngiyabonga nje bonke kade bexhasa bengihlanganisa imali kuthe sathenga ukudla oqala baphinda futhi bafaka abanye ngibone la kushode khona ngithenge futhi ngi-ede la kushode khona kumanye nakukho okubashodele. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngicela ukuthi nje engikufisa kakhulu ukuthi kube impumelelo i-certificate. Ngiyabonga nje kakhulu.
bafana nezinye iy'ngane njengamanje. Hhayi wait ifike sekuzolunga. Mhlawumbe iy'ngubo zokulala ile nto engiyibuzayo, iy'ngubo zokulala, mhlawumbe okokugqoka kanjalo kanjalo sekuzongena ubusika manje. Yebo, into zokugqoka impela abanazo ngoba nje ngabonga kakhulu uma ngaba khona mhlawumbe khona ababethembisile abase-Cape Town bathi angibasendele ilokhuza uPep bazolokhuza bazofaka iy'mpahla zaka-Pep kodwa bebengakazifaki-ke futhi mese bey'fakile ngobatshena besibani media abakazifaki bathi bazofaka ngoba manje bakude kakhulukazi laba abafisa ukubathengela bakude abantu abakude kodwa bazozifaka. Babukeli mhlambe akusho bafowethu ukuthi mhlawumbe sozothatha iy'mpahla ezintsha uzoza esitolo uthenge iy'mpahla ezintsha. Ngicela soziveza iy'ngane uzobabona osayizi nawe ongalingani iy'ngane. Uma unako nawe ubona ukuthi ingane yakho ingane yakho akusayilingani, uzokuthatha uma ukude uzoxhumana nesibani media noma uxhumane nomama upose thina so uma uthi mhlawumbe uphosele thina uxhumene nathi isibani media sohamba sokukhipha lokufake khona mhlawumbe koPep sikulethe ey'nganeni ngeke size sizisebenzise izinto zenu eniy'phathisela iy'ngane. Ngiyacela kakhulukazi bafowethu sekuzongena ubusika, bazali sekuzongena ubusika, iy'ngubo zokulala abanazo. So kade ngikhuluma nomama ngithi khona enye imali abayifakile ngathi kuleyo mali ngicela umama akathi ukuyibeka khona sozama ukuthi mhlawumbe sithenge ney'ngubo zokulala ukuze ukuthi mhlawumbe nase kungena ubusika nje iy'ngane zikwazi ukuthi zingagoduli zingadlali amakhaza izingane ey'ncane. Siyabonga kakhulu babukeli, siyabonga kakhulu. Mama sengicishe ngakhohlwa mhlawumbe mongalinganisa nje mhlawumbe usizo esilinikelwe abalandeli besibani media mhlawumbe mowucabanga mhlawumbe into engakanani. Yeah, imali eyangena ekuqaleni yathi ngoba abanye omunye befaka u200 omunye afaka u300 yathi mayi 1.5 ngase ngizothatha ingane lo mdala saya esitolo safe sathenga ukudla sase sithola nemoto yasiletha lana. Kwesibili-ke bafika bezothenga ukudla bashiyanga imali baphinda abanye bafaka kanjalo 200 ngi-ede-ke mhlawumbe makhona okushodayo okubashodelayo abantwana noma ngasayikhumbuli kahle ukuthi kona imalini kodwa beyifika nje ngaleso sikhathi mhlawumbe 200 300 omunye wasende 100 rand athi mhlawumbe ngiyothatha ivawusha kanjalo. Hhayi siyabonga mama, sibonge kakhulu babukeli besibulali media. Kumina thina mfana nomndeni wesibili kumina bafowethu uthando nilivezile angazi ngalichaza ngilithini. Ngingelutho ngicela ukuthi nisize nasukumela phezulu kuyimanje khona abanye abasabuka khona omunye ugogo ozayo esimlindile owibuke lento izolo wafona same time wathi kuyimanje kuba akukho ebusuku ngabe ngiyeza bethe uzothenga ukudla ney'ngubo. So ufonile futhi manje wathi uselate uzothenga ukudla uzofika abona osayizi bey'ngane uzobe azilandelisa iy'ngubo. Bafowethu ngiyabonga angazi ngachaza ngithini kodwa ngizibona ngibaluleke kakhulu kunina. Ngingelutho ngizibona ngingelutho mina angilutho abantu abawutho kumina inina futhi enze ngiyenza ukuthi ngibe utho. Engicela ukuthi nginganiphakameli ngelinye ilanga ngihlale ngithobile wangazi ukuthi ngithobile ngingazi-ke phela umuntu uyazibona ethobile kanti abanye bathi mhlawumbe uyazitshela. Ngiyabonga kakhulu babukeli, sazolinda laba abezayo sonivezela futhi nabo bazikhulumela ukuthi yini edathi basukume bazofika la. Siyabonga bafowethu. Babukeli ngisheshe ngavalelisa ngiyaxolisa kakhulu ngisheshe ngavalelisa ngakakhulumi nomalume. Socela umalume noTsepo nabo bazibongele ngendlela abazozibongela ngayo. Ngicela ukuyohlala kubona bafowethu ngoba nento yokuhlala angathi inokushoda ngicela ukuthi-ke ngiye kubona ngiyohlala kubona. Malume unjani mfowethu? Ngikhona mfowethu. Ngisacela uzibongele nje babukeli abakuthande kakhulu nabakuncome kakhulu ukuthi siyabonga. Siyaqala ukubona umuntu wesilisa oluhlobo oyilona ukwazi ukufukamela iy'ngane zomama umama engasekho. Nami ngokwami awasekho amadoda afana nawe ngoba nami ngiye ngifisa ukuthi sengathi ngingashona kuqala kunomama wasekhaya ngoba umuntu wesimame uyakwazi ukufukamela abantwana. Umuntu wesilisa akwazi bafethu ukufukamela abantwana. Kunalokho uma kwadlula umama uthole omunye umuntu akhohlwe iy'ngane ondle iy'ngane angazizali ashiye lezi iy'ngane ezizalwa uyena
Bafowethu socela umalume azibongele. Yebo, ngiyabonga bhuti Mthele, sawubona nawe. Ngiyaphila baba, ngiyaphila kanzima kodwa. Nanku bomama bangichasayo mina something nje manje ngento yibona ngigijimela ubona angekho omunye umuntu engibalekela kuya ngaphandle kwabo. Yabona nje babuya babeka isandla ey'nganeni bayansiza lapho nalapho yabo. La engishoda khona nje ibona abansizayo. Kodwa ngiyabonga ngoba nani semkhona manje. Ngiyabonga uNkulunkulu ebehlezi benani nje embusisa kakhulu futhi ngiyabonga. Ngiyabonga. Kanti ngibongayo nawe noma umama Ndaba noma Mshumayeli bahlezi bekhona njalo eduze kwami. Ngiyababonga uNkulunkulu ebabusisa nabo babusise nje abanikeze iy'nsuku zokuphila yonke into. Ngiyabonga. Nazo ney'ngane ngihlele nazo la emuva kwami zikhona. Niwa nazo imvuka nazo hhayi angindawo ngeke ngisayibalekela vele ngoba sengibakhulisile bangako. Kodwa into ngicela nje sibalungele indaba yey'tifiketi zabo zilunga nje kube right. Bana yonke into umuntu nomuntu ezenzele into akayithandayo onesitifiketi sakhe. Ngizobonga kakhulu-ke lapho. Kodwa okwamanje futhi ngiyabonga. Ngiyabonga bayansiza ekudleni bayansiza yonke into ngiyabonga. Uthini ngokuzibongela kwiSibani Media? Ngokufika kwaso imuphi umehluko osenzile empilweni mhlambe yalomndeni omncane onawo? Mkhulu kakhulu ukufika kwenu baba. Khulu malume, khulu. Angaze silale singadlile la ekhaya. Lokhu khona nina la singaze silale singadlile. Besiphila le mpilo silale sidlile silale singadlile 1 day or 2 days silale singadlile. Kodwa lokhu kukhona nina nje singaze silale singadlile. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu futhi. Ngicela nje munikeze amandla nje nami nje. Ngizamela ngendlela yami bengizama ngayo ngiyacela. Unkulunkulu Shembe baba ngiyacela. Ngicela kulisize ngiyansiza. Angaze silale sidlile nawe nabantwana ungababuza kwabona bangaze balala bangadlile le. Siyabonga malume. Bafowethu nangu uTshepo. Naye bafowethu ngizocela azikhulumele. Uyena omdala lo okuyena naye abasizana nomalume lekhaya. Tshepo. Kunjani Tshepo? Ngiyaphila. Ngikhona. Bengithanda ukubonga kwakuSibani Media ngoxhaso abasisize ngalo kanye nomana-ke la esadini nabo ababukeli beSibani Media ngosizo basisize ngalo esingesibe lutho ngaphandle kwalo. Ngiyabonga. Lento yokuthi ngama-weekend beningadli nize nilinde uMonday kuvulwe esikoleni nihambe nodla esikoleni kusenzeka lokhu kwafika iSibani Media? Hhayi lutho akusenzeki ngabe ngiqamba amanga. Siyabonga nje ngempela ngalokho. Sayibongela. Uthi ulala ungadlile ngoba naku usuke usuthi. Hhayi lutho. Sihlezi silala sihleli manje. Siyabonga. Ngiyajabula Tshepo ngaloyo suku lokuqala ngaze ngibone izinyo lakho. Namhlanje ngibona izinyo futhi mkhulu umehluko owenziwe iSibani Media kuwena. Noma ungakasitholi isitifiketi sakho kodwa ngicabanga ukuthi usunethemba ukuthi lokho okufunayo kuzokwenzeka. Yebo. Alikhona lona ithemba manje. Hayi siyabonga Tshepo. Yebo. Siyabonga kakhulu. Babukeli, ngicela utshene umakhelwane atshele umngani wakhe. Nomngani wakhe atshele umngani wakhe ukuthi iSibani Media siyasiza. Ningakhohlwa ukulike abafowethu nifollowe iSibani Media. Wenza umehluko ey'nkingeni obhekene nazo. Kulaba abaney'nkinga bafowethu. Ngiyabonga kakhulu. Ningadinwa yithina nathi asidinwe yinini. Ngiyabonga bafowethu. Balandile iSibani Media bafowethu. Yazi ngifikelwe inyembezi. Njalo sinto khona abantu esibalindile noma bengakapheleli. Sebefikile abokuqala abafowethu. Nangu usisi uzozithula ukuthi ubani usuka kuphi. Uze ngani la. Sabona mama. Kunjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Uthi unginyusa kancane isigqoko nje khona bezokubona ukuthi uyena lo sisi lo. Okay. Yebo. Yebo ngikephi? Hayi akunanto kuwena. Okay. Mina nguzanelwa kwaThule. Lapha kubuka uma wakhe noma kaMaho. Abe niyamazi. Umaho. Yes. Doctor Nomthandeni. Yebo. Ngithe mangiza kuSibani Media ukuthi kuney'ngane eningi ngifana naleyo. Futhi ngathinteka. Akwazi ukuthi-ke ngithengele impahla nje zokuthi
bekwazi ukuphila for ukudla nezinye izinto. Ema-ke uma uyini uthi umamncane Uma wakhe mina. makhe ngqongqongqo. Yebo. Hayi bafowethu sengibe nenhlanhla-ke mina sengithole uMakamaho sengicela ngizoba ngimthathe bathi ngube ndali lala bantwana bafowethu. Sengithole uMakamaho. UMaho uzothathwa umfowethu esisebenza naye. Futhi siyawuthatha lo mndeni bafowethu ukuze sikwazi sisibane media mesifuna usizo siluthola. Bafowethu sothanda ukubonga kakhulu. Ngicela bafowethu umfowethu oshuthela uzosivezela bafowethu impahla angase ngifikelwe inyembezi kwamina. Mengibona into kade ngayilindele bafowethu lento bengilinde mhlawumbe oplastic abawu2 kwawona lo plastic abawu2 kade ngibalindele bebe bakhulu ngiyanethi ngibona manje bafowethu njenge ngasho ngathi mina angilutho ngaphandle kwenu ngisibona ngelutho abantu ababalekile yinini abalandeli sibani media angazi ngibonge ngithini bafowethu sonivezela impahla bafowethu sazwa ngaphakathi khona omunye simlindile awutho uyeza akakafiki should le ndawo bafethu i-complicated mongathi awuyazi kodwa sesimsendelela ama location uyazi siyabonga bafowethu umfowethu oshuthela impahla khona nizobona impahla abafike nayo bafowethu ilethelwe ingane uMaho welalilale kunjalo nje bafowethu ungaze ngibhimbe ngonelento izona ke bafowethu impahla lezi bafowethu khona nefridge ubekhala umakhelwane ethi kunzima ukubeka ukudla komakhelwane bafowethu ngoba cabanga u5 kg kuthiwa bebewudla 2 days izingane zo6 ngomalume zodla 2 days kodwa 5 kg bafowethu angazi ngithini bafowethu ngiphelelwa amagama kodwa ke ngathi simtholile uMakamaho ukuthi sengizoba iphela endlebeni kuyena ngoba khona omunye umndeni engathi so attenda futhi la nonenkinga efanayo nale bafowethu ikona ukudla lokho nayi tissue bafowethu sokubona kahle ngaphakathi bafowethu nali fridge bafowethu angazi ngithini kodwa nizokubona kahle ngaphakathi bafowethu angazi ngithini angazi ngisangena kwamina angazi bafowethu siyabonga bafowethu sicela sokwehlisa ukudla khona so lento songena ngaphakathi ekhaya bafowethu ngoba bathi bafuna ukubona ekhaya babukeli besibani media abantu ade sibalindile sebefikile bafowethu njalo nginitshelile nogogo nakho ukudla okulethe ugogo bafowethu angazi bafowethu ngingachaza ngithini ngicela ngiyayibona yonke kade bafowethu bebengafiki la ade sibalindile bengicelile ukuthi sizocela nezingubo zokulala ngicela ngiyazibona izona lezi bafowethu mina angazi ngizochaza ngithini bafowethu akuchazeki angazi bafowethu besikhaya nangefridge ifridge nali ayikho into engekho la mengibhekisisa ayikho into engekho bafowethu lana angazi ngizochaza ngithini bafowethu bathandi besibani media ingane zakwethu umndeni omesibili odadewethu ngicandise izingane zalo mama lezi mina ngilamazwana seyifikile bafowethu ngicandise niyibona into eziyenzile soqala ngale ekuqaleni umuntu uzozazisa ukuthi ubani yini into edala ukuthi aze ezile ekhaya emzanyeni onganakekile ophansi yini edala ukuthi adele imali yakhe ezila soqala kwena mama Yebo. Siyanibingelela kwisibani media. Awenza ukuthi ngize la ekhaya kwathi nje ngihlalele ngase ngivule i-TV mangivula i-TV ngangena ku-YouTube mangithi ngiyangena ngivele ngiqondane nesibani media bese kahle ngase ingane kade ibuka upopa kodwa ngenhlanhla nje ngase ngabona izingane uma ngibona izingane ke mina entweni ngikwazi ukubambelela ngangizwe ngifuna ukwazi izizathu ukuthi yini izingane ukuthi kubewa kanje kwenze njani hayi ngenhlanhla kayi bese ngiyezwa kuthiwa izingane inenkinga izingane ezilambile izingane zinezinto eziningi eziswelayo ngase ngithi nami ke lokho engisemandleni akho angikwazi ukuthi ngihambe ngoyithengela izingane lokho leyo mandla enginayo leyo mandla ebenginawo ngikwazile ukuthi into ebalekile yokuqala ekusizeni izingane ngoba kwathi ukudla yinakho ngabona ukuthi ukudla okubalekile ngabona kubaleka ukudla ngoba yabakuhlungu inhliziyo uma ngifuna uqamba mangaza axoxela izingane zami ngathi kunento ebuhlungu engiyibonile ku-TV kanje ngathi manje ngicabanga ukuthi lezi ngane ngihambe ngoyithengela ukudla yabo ayisho ukuthi izingane zami zithi makulungile hamba ayingakwazi ukuthi ngithenge nazo impahla ke mama siyabonga
Siyabonga noma ungazazisanga uva ngene udabini. Igama lami nguzanelwa kwaThuli. Aha. Ya. Cha uzihayida nje. Yisho ukuthi ingane yami ubani? Nguzanelwa kwaThuli ngumaka Mahu mina. Bafowethu into edala ukuthi ngimgumbe kangaka ukuthi ngifuna azisho ukuthi ubani. Abantu bafowethu asebebe phezulu abathandi ukuya kulabantu abaphansi. Engakho ngithi ngimgumba ukuthi ngifuna azisho ukuthi ubani uzala bani. Bafowethu angazi ngizobonga ngithini kumaka Mahu. Bafowethu into ayenzile ikhombisa ukuthi impakamo even enganeni yakhe ayikho. Ngoba kokhona impakamo enganeni yakhe besobona ngayo ukuthi naye bengeke zeze la kunempakamo. So that is kumama wesibili naye azichaza ukuthi ubani wakabani yini emlethile lekhaya. Mina nguSamkelisiwa wakwaNgcobo, Mrs Ngcobo, umamkhulu kaMahu. Wathi mayixoxa lento uZanele umaka Mahu. Ngakhala-ke mina ngiyashesha ukukhala. Mayesho ukuthi hayibo kunesimo esinje kanje ngala koNanda eMawoti. Iy'ngane ziyalamba ukuthi nokuthi azinayo ngisho iy'tifiketi zokuyohola i-grant. Ngaphatheka kabi. uZanele uthe mayesho nje wathi hayi sengithengile ngisho ukudla. Nkosi yami simbonge kakhulu uNkulunkulu, sathe uNkulunkulu wasebenza bakithi, wasebenza. Siyambonga kakhulu umaka Mahu ngokwenza lento ayenzile. Mina ngizobonga nawe ma ngoba bengeke azayenze ngaphandle kwenu. Ikhombisa ukuthi lento ayenzile nani niyamsupporta. Ngisenazo iy'nseka ngey'ngane eziphila lempilo ebeyiphilwa yile ngane zale ekhaya. Ngithanda ukubonga kakhulu ngizodlulela kusisi wokugcina. Mina nguneli wakaLuthuli, uZanele udadewethu. Nami lolu hlelo ngakuzwa ngaye sesibuke naye kodwa manje akaze ngibuke ngoba ngangekho. Shosha sengizwa ngaye-ke ngitshela ngale ndaba ukuthi kuney'ngane ezihluphekile kanjani ufisa ukuyisiza. Hhayi ngase ngithi-ke nami ngizohamba naye mase Bafowethu ngisanda ukubonga kakhulu kulo mndeni wakaLuthuli. Ngizothanda ukubonga kakhulu bafowethu emndenini wakaLuthuli. Bafowethu ngithi lapho bethathe khona ababhekanga ukuthi bayomosha imali yabo. Laba bethathe khona bafowethu ngithi angathi ngingaphinda kasikhombisa bafowethu sabheka ephasikeni. Ngithi inkosi ibabusise. Nalabo bethathe khona angazi ngithini bafowethu. Ngithi nalabo bethathe khona inkosi ibandisele. Ibandisele ney'nsuku zabo zokuphila bafowethu. Sebebancane abantu abenza lokho. Bafowethu siyabonga kakhulu. Ugogo uthe bafowethu sifuna ukuminterviewa. Ugogo wathi akayithandi indaba zamakhamera usemdala yena. And ugogo enye into ayishilo uthe uzo-ofarisha umalume ngomsebenzi. Kodwa ngicela sizokhuluma nomalume egcineni naye ezosibongela ngomsebenzi. Ngicela ngithi ya already umalume usewutholile umsebenzi bafowethu. Noma mhlawumbe ngathiwa yileyo piece job but uzokwazi ukuthi leyo mali usezothenga mhlawumbe ney'ngubo ngoba futhi lokudla okuthengelwa angazi ngicela uzothatha mhlawumbe 4 months 3 months. Kuningi kakhulu bafowethu lokudla okuthengelwa plus i-fridge bafowethu angazi nami angazi. Ngididekile bafowethu sibonga kakhulu. Siyabonga bafowethu. Malume. Yebo. Ngiyakubona ukuthi uyakhala. Ukhala kufanele. Nami ngithe ngifika sihlangabeza i-truck lapha nami zehla inyembezi. Ngangazi ukuthi kanti umsebenzi engiwenzayo uthinta inhliziyo zabantu abakude kangaka baze bazosiza. Nina nisendaweni esabeka kangaka badela iy'mpilo zabo. Abantu abaningi abathanda ukuza kule ndawo ngoba kuyabulawana. Kulesikhathi samanje nje kunemoya ofikile ukubulawana ngala koNanda. So badele impilo yabo, bariska ngempilo yabo biza la. Ungathini ukuzibongela malume? Ngiyazibona inyembezi kodwa le nyembezi ngizeze injabulo eziphuma kwena. Ungathini ukuzibongela malume? Ngiyabonga bhuti omdala, ngiyabonga nabo sisi bafikile bazongixhasa la kale simo kusona. Ngiyabonga. Angenama amagama amaningi engizowasho ngoba manje ambelieve kwamina nje ingayenzeka lento kanje. Ambelieve. Ngiyabonga kodwa. Ngiyabonga. Inkosi ihleze benabo bosiza. Ngomsebenzi osuwutholile malume noma ugogo engasekho ngicanti naye usozongena kuma social media aphinde asibuke iSibani Media. Uthini kugogo uzibongela? Vele uzobona ugogo. Ngiyabonga nokuyena vele.
anikeza lo msebenzi awushoyo vele ushilo ukuthi uzonikeza ngiyabonga namanje Aha. kakhulu futhi ngiyabonga kagogo Into zombhede, Ngiyabonga iy'ngubo malume. zokulala. Yonke into ngiyabonga malume angazi yini inhliziyo ivalelekile angazi sothina angazi ngampela kodwa ngiyabonga Tshepo. ngiyababonga nakamama Shumayele ihlezi ngibonga kuyena. Woza Tshepo nawe uzibongele komama. Oma wakho besize kangaka. Ngiyabonga kakhulu ngosizo enisize ngalo boma ngiyabonga. Kodwa ngikaze ngibuze ubabingelele. Hayi ngiyaqinisa hayi. Uthi ungabingelela. Ewe sanibona. Yebo baba. Ewe. Ngithanda ukubonga sisendele bona. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Aha. Ya Tshepo bhuti wami ngicela siqala ukufika la. Ngathi kuwena ungangena ema-drugsini. Isitifiketi sakho ngeke ziliphele. Miliphelile lesonto ngeliphele isonto elizayo izitifiketi ningazitholanga. Ngicela ngonyaka ozayo mhlambe manje ngoba sakuvumela esikoleni. But ngonyaka ozayo ngicela ngizobuyela esikoleni. So ngekwazi ukubuyela esikoleni ukubuyela ema-drugsini. So namanje sakutshena even ugwayi ungangeni egwayini. Ngoba ungena kwakho ogwayini uzongena ensangweni, ungena kwakho ensangweni uzobhema iwonga. So ngiyacela mfana wami kuze izingane zakwenu ziye phambili zidinga wena. Ukuya kwakho esikoleni ukuthi ukuphasa kwakho uzoyithola ibhasari ngoba uyasho umakhelwane ukuthi uhlakaniphile. Uzothola ibhasari uhambe ufunde, ukufunda kwakho ngibone umdala uzobe usufundisa laba kulamali. Ngiyacela mfana wami uziphathe kahle ngiyakuthanda. Bafowethu ngicela ukuthi kuzosondela omakhelwane uMamkhizo okuyena obewa ivuka nalezi ingane naye azibongele emndenini wakaLthuli odele imali yawo athenga bafethu ngicela ayikho into engekho la. Istefu sikhona, iketelo likhona, amabhodo akhona, into zombhede, ibedding ikhona, abafethu angazobala ngithini, ingubo zokulala zikhona. Ngisho iketelo bafethu. Yonke into ikhona bafethu angazi bafethu angazi ngibala ngithini. Braai pack ama 5 kg angwazi mangaki. Nako kunye napha inyanga ngicela khona nenyama ebovu bafethu angazi bafethu. uNkulunkulu uhlale emuhle ngaso sonke isikhathi bafowethu. Socela usondele mama Mkhize nawe uzibongele emndenini wakaLthuli. Sanibona ngiyabonga kakhulu emndenini wakaLthuli. Ngiswele imlomo angazi. Njengoba ngithe ngiyacela i-truck ingene ngala ngoba ngifisa ukubuka abantu baphakeme abantu eminyango. Bebebuka lezi ngane engazuthi nje iy'ngane ezamaphara ngoba azinakudla bezidla zihambe ziyocela emandiyeni zime emgaqweni zikhangeze imali kodwa namhlanje kuphelile ngosuku lwanamhlanje. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ababusise. Inkosi yami. Bafowethu Ngiyaxolisa inyembezi ngijabula. Ngiyacela ukuthi nobukayo ngoba ngisho ikhansela ngiyacela ukuthi alikwazanga ukulekelela isibani iminto esisebenzile kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. bafowethu umama Ntuli methi abantu baphakeme bafowethu. Uqinisile bafowethu usafika la. Umama before sifike la ebhalwe isibani media wathi uzokafonela ikhansela acele noma i25 eyodwa yempuphu. At ingane zilale zidlile ngoba ngama weekend bezingadlili ingane. Bezidla kanye ngosuku zidla esikoleni ngama weekend wasuke kuvaliwe ezikoleni zingadli. Nakhona futhi zidla kanzima ezikoleni ngoba phela fazi yocelela ukuthi zidle. Mawuza dlanga esikoleni kusho ukuthi izolazi zingadlile. I-weekend from umgqibelo to isonto lengane azidli. Zozidle ngomsomluko ngosuku mhlambe ngabo 12 noma 11. Sonke ke lesikhathi lezi azidli lengane kodwa lengane khona zingaphansi kwekhansela. Le khansela lizobe livotela ngonyaka ozayo. Angisho ukuthini bafowethu angilwi nekhansela kodwa ababukhansela nawe ukuthi uyasibuka isibani media. Ngiyacela uxhumane nathi mhlambe khona nawe ongalekelela ngakho. U5 kg owodwa nje noma wempuphu noma we-rice. Hayi into 10 lo 10 noma ngiphi 10 rand. Lokho abazokuthenga ngoba kuzobe kuphuma othandweni kuzokwazi ukusiza lo mndeni bafowethu. Socela nabo makhelwane abanye bakhona bafowethu socela ukuthi nabo basibongele besike sakhuluma nabo eqaleni kodwa ngicela ukuthi nabo babonge emndenini wakaLthuli bafowethu. Umndeni wakaLthuli angazi ngawuchaza ngokuthini kodwa ususikhombisile ukuthi bathi basuka eShowe
ekhaya ivelaphi ekusesho kodwa sakhile la eSavannah Park. Bathi bafowethu basuka imvelaphi yabo iseshowe bafowethu, kodwa lebehlala khona bahlala eSavannah Park. Thina mina angisabukanga bona, sengibuke ikhaya lebesuka khona, sengibone umma wabo ukuthi umama onjani. Mama Malithuli uma uthi usekhona lapho ukhona Magumede, sakwazi sami intombazane yami, ngiyabonga makoti wami, ngiyabonga imfundiso yakho. Angikubonanga wena kodwa sengibonile isikolo naso ngomndeni wakho. Ngiyabonga mawami, ngiyabonga uNkulunkulu akubusise. Okwenziwe amadodakazi akho angazi ngakuchaza ngithini, angazi ngakuchaza ngithini bafowethu. Ngiyabonga sazodlulela komakhelwane nabo babonge ngento abayibona ngaphansi kwalomndeni odelelekile, ngazi ngakuchaza ngithini, kodwa ubudelelekile lo mndeni, kodwa ngendlela okwenzeka ngayo ubona angathi awusiyona lento kade ngiyibona uyiyona manje. Angazi ngachaza ngithini kodwa sodlulela komakhelwane nabo basibongela. Mawami. Ngiyabingelela mina uMama Shandile okhulumayo, singumakhelwane walabantwana. Sithi siyabonga kakhulu. Into esibona namhlanje yamangalisa. Akukholakali. Sithi siyabonga kakhulu lapha enithathe khona nje uNkulunkulu anibusise. Kwande emaphaketheni. Siyabonga. Swelimi yokubonga ngendlela nje enenze ngayo. Nomakhelwane bayamangala abakholwa. uNkulunkulu anibusise nonke. Anibusise nonke ngesenzo senu enisenzile. Siyabonga kakhulu emndenini okhiphile. Makhelwane. Sanibonani. Niyaphila? Umama Ndaba lo okhulumayo umakhelwane ke walomndeni. Lento enenzile angazi. Ngiswele umlomo yokubonga. Lento enenze kulezi izingane. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela uNkulunkulu nje anibusise ukuthi konke enikufisayo uNkulunkulu animukelise. Anandisele nje nezinsuku zokuphila. Ngalesimo enisenze ngaphakathi kwaleli khaya. Leli khaya sekuyikhaya. Livuthiwe leli khaya namhlanje ngenxa yenu. Nihlangene nje ninonke neSibani Media. Ngoba ngiyazi ukuthi lokho enikwenzile nikwenze ngoba kuvezwe iSibani Media. Sakhanyisa isibani. Nasengikwazi nibone nani ukuthi hayibona into ikhaya elihlwempu elidinga usizo. uNkulunkulu wasengena enhlizweni zenu. Nakwazi ukuthenga yonke lento eniyithengile. Cela nje uNkulunkulu anandisele, aniphe nje nemali ningadingi, ningesweli. Aniboleke nezinsuku zokuphila niphile. Akhumbule nje nekhaya lakwenu. Nje konke kube kuhle enikufisa ngaphakathi kwekhaya lenu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngumakhelwane. Ngibonga konke nje enikwenzile. Ukudla nje enikhiphile. Kuyisimangaliso. Kuyisimangaliso lezi ngane lezi seyifana nezingane ezinye. Ngoba bezixakile lezi ngane. Ngibonge nje nomama uMshumayeli. Umsebenzi awenzile wasukuma nje kwalola lezi ngane. Ayikona uqinisile impela umama uMshumayeli, abantu baphakeme. Abanotho azange bafise ukuthi basize lezi ngane. Sihle nabo khona la endaweni. Azange bazibafise ukusiza lezi ngane. Sathi noma sithi siyazama siyakhuluma hayi kwasho ukuthi abantu baphakeme. Umuntu ngeke umenzele ukuthi uma ngabe ephakeme ngeke ungene ephatheni lakhe futhi ngeke ungene enhlizweni yakhe. Uma ngabe naleyo nhliziyo yanayo unaleyo nhliziyo ngeke uzumshintshe. Kepha nje lethi uNkulunkulu anibusise ngenikwenzile ngaphakathi kwaleli khaya. Siyabonga. Bafowethu ngicela niyezwela amazwi amnandi okubonga emndenini wakaLuthuli. Bafowethu ngizocela ukuthi bake bangene ngaphakathi noma mhlawumbe singeze sishuthe. Kodwa ngizocela ukuthi bangene nje babone la kulala khona izingane. Lengubo kade belala ngayo eyodwa. Lempilo abayishintshile namhlanje le ngane sezineyingubo ezu3 noma ezu4 zokulala. Umndeni wakaLuthuli osukushintshile lokho. Kade silala ngengubo eyodwa zu5. Okubalulekile nje bangane ingane zabafana. Okubalulekile nje into efike zigade udakamizwa. Ukuze inqobe impilo yakhe iqhubeke phambili. Kubalekile ufunda usuthola isitifiketi phindile esikoleni. Idakamizwa wenze sure ukuthi awungena kuzona. Even kugwayo uyayibamba nje. uNkulunkulu uzokusiza uthandaze. Yena seyinkonzweni. uNkulunkulu ezomsiza endlini. Ngokwenkonzo mama ngathi basonta khona la maNazaretha. Babambe angiphuma ngoba kwesonto la mama ukuthi usenza semgonisa ukuthi mina ngeke ukuzigcina. Ngoba ke bayona amakhulu ngokugisa
isimanga sokuthi wa-decide ukuthi ikhaya akasophinda ahlangane nalo. Waseyakhelwa lo mjondolo. Uphelele la, lezi ngane ayiphelele la. Siyabonga bafowethu. Sesizowudedela umndeni wakwaLuthuli bafowethu, kodwa ngabe senza iphutha uma singawuvalanga. Uma singawuvulanga ngomkhuleko, kodwa bafowethu ngicela siwuvale ngomkhuleko lomcimbi omngaka bafowethu. Lento iwumbondo. Uyumbondo bafowethu lento. Angazi futhi khona imbondo emincane kunale bafowethu. Angazi ngathini bafowethu. Angazi ngathini. Ngicela yedwa nje komama abafikile siqhayile iculo bafowethu. Khona soyivala ngomkhuleko umcimbi wethu. Nabo sibafisa ukuthi bahambe kahle bafowethu. Kwabona bayakhala bafowethu. Even into abayibona ngaphakathi le ngubo engangisho ukuthi balala ngengubo eyodwa bayibonile. Ngangaqamba amanga bayibonile leyo ngubo eyodwa. Kodwa bawenzile umehluko bafowethu, angifuna uqamba amanga. Malume usibonile ke isibani media ukuthi ngasho ngathi njengoba sengithinta isibani media kuphelile ukuhlupheka. Usibonile. Hayi ngiyabona mama, ngiyabona. Selokhu nje isibani media sifikile la uke walala ungadlanga. Hayi akungaze kuyenzeka lo. Angithi kumanje kufika lokudla kusakhona, into ebishoda inyama, isikhala ngokuthi vele uma ufaka emzini womuntu ngeke udle inyama umuntu engayidlanga. Yeah. Namhlanje nine freezer naye ngesibani media. Yeah. Ngifisa nje isibani media engathi lokho esikwenzile singakwenza nakwabanye ngoba khona ezinye inketama ezingaphezulu kwalezi. Yeah. Khona u9 ohlala endlini eyodwa, ugogo wa1960 akana ID, angazi ukuthi uzoxhumana kanjani nesibani media. Ngoba ngifisa kuphumelele nina kuqala ngoba kade nihlu 2018 eshona uSindi kuze kube manje. Ngiyabonga Kuhlekwa abantu bedla ngize ngicele ngithi umuntu angakuchithi ukudla noma ngabe isikhokho sangayizolo angasichithi. Namhlanje phelile ngicela lokudla nikuphathe kahle. Hayi sophatha kahle. Ngicela nje lokudla kuhlale kukhiyiwe endlini. Noma ngabe unabangani bakho ukhiyile endlini. Kuhlala ukudla kweingane. Lokudla mhlambe kuzothatha 5 months. Imali ekhona njengamanje ekhona kumina engiphiwa abantu sengiyibekele u300 ngikubekele ngimtshenile ubhuti ngiyibekele ukuthi ngoba sizohamba sigibele nezingane ngizogibela nabo abantwana ngale mali u300 ela kumina. Angeke ngisakuthenga ukudla manje. Hayi ngoba nakho ukudla kuningi. Ngizobe ngigibela siyolungisa izitifiketi. Kodwa nje ukuhlupheka ngikubona kuphelile isibani media siqedile ukuhlupheka. Bebukeka kabi emphakathini ey'nganeni kanje hey ngumkheqe ngempela. Iy'ngane ngahlale nazo nezinkhona ningendawo inhlelo ziyanyamalala ngoba akunakudla kunalutho. Yebo sibuza ziphuma phi. Ngeke ngibuza ngithi. Yabo laba ngisho uyabo uTsepho bhuti lo omdala ngangabizwe esikoleni sakhe ethathe khona okhalibhoti laba okhalibhoti yabo leqoqo okhalibhoti. Futhi belokho ebuka mangabe kade kufike lezinkwa abathathe labo okhalibhoti babeke omunye umama osebenza esikoleni. Futhi uTsepho wabuka ngelinye ilanga ukuthi ngingasithola isinkwa mangase ngithathe labo okhalibhoti. Mangase ngithathe labo okhalibhoti ngingasithola isinkwa. Wabatshontsha labo wabathatha labo okhalibhoti ngabizwe esikoleni. Lo mama esevuthe ethi uTsepho udayiso okhalibhoti bakhe. Ngathi mina kodwa bekufanele bathathe ngoba ucabangile ukuthi mebadayisa ngiyamxolisela. Ngayakusho umkhulu ngathi ngiyamxolisela. Ubathathiso ukuthi ekhaya ubengazi ukuthi uzothi ntambama balale bedleni ngoba lezi ngane zidle esikoleni. Mangabe bengayile esikoleni kwi-weekend bazozula nemjondolo lona kambe washela abantu enzela ukuthi bethole into abazoyidla. Ngani ngokuthi nami akukho nami enginakho. Kodwa nje angazi isibani media ukuthi ngingabonga ngithini. Angazi. Nangu uMandaba uleduze kwazi ingane naye menako wazi kahle akakuchitha ukudla zikhona lezi ingane. Ngacela kwabanye abantu nje ukuthi ozwayo ukuthi ukudla akasakuthanda anikeze ingane. Kodwa akukaze kwenzeke kodwa nangu umama nje impela naye usifakile kakhulu isandla kulezi ingane. Ngicela ukuthi uNkulunkulu nje amgcine naye. Ahlale khona. Siyabonga. Ngibonga kakhulu futhi ngiyabonga. Bafowethu babukhansela sengivala manje babukhansela mawukuthi uzoyibuka le lento zami. Ngiyacela mphathi wami ngiyazi ukuthi uyasebenza. Umsebenzi ngoba nami mhlawumbe uzizekelela ingane. Umsebenzi ongaphezulu kwamandla akho. Uwedwa
kanti le wadi yakho inkulu kangakanani. So ngiyakucela babukhansela uthathe inamba yami uthi umama Ntuli uthathe inamba yami. Mekuhlangana mina nawe khona kuzophuma. Ngiyangithi uzo-attenda udaba likagogo. Mekuzoba khona wena eduze kwami kukhona engizokwenza kodwa mengizoba ngedwa kuzoba nzima. Njengoba ekutholeni iy'tifiketi zalezi y'ngane kunzima ngingedwa. But uma usondele eduze kwami kuzoba easy. Ngicela utshele umngani wakho atshele umngani wakhe. Bafowethu nilandele Isibani Media. Ni-like ni-subscribe ngoba angilutho ngaphandle kwenu bafowethu. Ama-comment enu ngiyawathanda kodwa i-comment ozoyenza bafowethu ubheke ukuthi iyangilimaza ekungilimazini kwakho futhi mase uyaphinde uyangiphilisa ngoba ukungiphilisa kwakho uzobe usungitshela ngilungise kuphi nalokho ngoba akekho umuntu ongenaphutha nasiphela emhlabeni sinamaphutha ethu bafowethu njengoba ngisho na ukhona iphutha usulibona ukuthi hayi ubonga senze iphutha nalapha mntwana kaLuthuli ngiyabonga bafowethu angazi ngingathini ugogo bafowethu walile ukushutha no akanqabanga uthe usemdala akathanda indawo zamakhamera. Gogo wami ngiyabonga kakhulu gogo wami inkosi ikubusise lapho uthathe khona kwande